Izwi lomzansi 98.0 Right umsakazo kho izwi lomzansi 98.0 FM 6 ke isigaba ke sesibili salokuhlelo igama lohlelo senza kwenzeke sibonge nginokuphiwa umntaka masondo na kanjani ke Malibumbani ihora leshumi nomuvo uzobuya nazo ke seyiphelele sithathe lapha umfana weinkomo ethi ke sifela amacalo baba ethi nje amacalo baba njengoba ke seyishila insimbi zabelungu uthi ke njalo ngolesithathu ngasoke lesisikhathi usuke khona ke ubaba uTembe sizobheka zona indaba ezithinta ezisintu baba Tembe sikubingelele sikamukele emsazweni Ngibingelele emagatsheni ngibingelele kubalaleli bomsakazo izwi lomzansi Siyavuma baba Tembe mhlawumbe nje sophinde sikhumbuzise umlaleli inhloso nqangi iyaloke loluhlelo baba Tembe kade ke nami ngibakhumbuza ukuthi kumayelana nani namhlanje impela buhle thina sidila nomsamo ukuzwe abanye abantu abaningi bethi yazi imvelaphi yakho imvelaphi yakho kubaluleka kokuyazi ukuthi ukuzubone ukuthi uyapi kunezinto oqala mhlambe ngaphambi kokuba sithi singaqhubekela phambili nomsamo okuye kuthi emasikweni sidinga ukulungiswa ngeke kukwazi ukuqhubekeka sidinga ukulungiswa lezo zinto engakho ke bese ake sibhekeke kwayona mvelaphi yethu leyo ukuthi iyasivuma yini ukuthi ngabe thina esimile kulomsamo ukuze sikwazi ukuthi kwenzeke lento ebizwa kuthiwa ukwemukeleka ngoba kunezinto ezimbili uma kuukuthi uphakamisa into ethize noma ngabe kuthiwa uyiphakamisa emphakathini ojwayelekile noma ngabe uyiphakamisa kona umsamo ileyo ukuthi konje leyo nto uyiphakamisa iyemukeleka yini leyo nto ke iye igezwe ukwazi imvelaphi yethu njengabantu imvelaphi yethu njengesizwe imvelaphi yethu njenge ukuthi thina sizalwele kuphi mayelana nomlando weceke No kulungile nje baba Tembe mhlambe nje futhi siphinde sibonge baba Tembe nje kakhulu ngolwazi nje osicobelela lona njalo makulesithathu ngasoke lesisikhathi mayelana nazo ke indaba ezithinta ezesintu kuningi ke sikufundayo kuningi esikhula kona nabalaleli sike sibone beshare ama messages abo ukuthi hayi no siyafunda kakhulu siyakwazi na ukubona nje noma usizo ulekelele umuntu umenze okungalungile uthi hayi qala ngokuthi ebese ulandela ngokuthi sekukwena ukuthi uyangilalela noma ungilaleli ngoba vele kuthiwa izwi lempofana lizwakala kakugcina kodwa ke nje sibonge kakhulu baba Tembe so kuye kusizeke nokureference ukuthi according to baba Tembe aqalwa ngalokho mhlawumbe nje sesikhumbuza umlaleli inombolo ongakwazi ukusithinta kuzona 0604807164 ama calls lapho uyakwazi ukungena usibuzeke umbuzo uphathelene nazo ke indaba ezithinta ezesintu siphinde sibingelele kuma TikTokers sibingelele ku Junior okuyena go behind TikTok ungakwazi ukusibuza lapha kwi comment section umbuzo ke ophathelene nazo indaba ezithinta ezesintu sikhona ku WhatsApp 0638208448 so bheka nje incingweni sizowakho umbuzo obhekise kuba buTembe izwi lomzansi sawubona Yebo sawubona Yebo sawubona baba bengicela ubaba Tembe Yes baba yebo Yebo ukhuluma noDumisana wakamthombeni ngithi bengicela ukubuza lana umntwana uma ngabe ezohlawulwa inkomo le njengathi sihlale emadrobheni inkomo le ehlatshwe ekhaya ihlatshelwa ngaphandle kwenziwa kanjani ngayo ngibonga kakhulu umlaleli sihlezi sichaza ukuthi thina uma asisakhululekile ngendlela le esiyibiza ukuthi isimo sokuhlalisana lokho kukodwa kusho ukuthi asikhululekile uma ngabe into ungakhululekile ukuyenza mlaleli kuye kube ukuthi ayenzeki noma kube nzima ukuyenza manje ke ubunzima obusuke budalwa okungakhululeki kuye kwenzeke ngalokho esikubiza ukuthi yina ukuzabalaza siyazi ukuthi abantu abaningi igama lokuzabalaza basebenzisa ngendlela eyodwa kodwa kuseyikhona lokho kuzabalaza sike sibone ukuthi uma ukuzokwenzeka umcimbi emadolobheni kanje kuyokhulunywa mhlambe nekhansela ukuthi kunomcimbi abadinga ukwenza kuye kuvalwe ngisho umgwaqo impela kube kuyitende uma kuphoqeleka ukuthi kusho ukuthi ke ihlahla
asizoba khona uma kusuke kuthiwa kuyacaca kuthiwa ihlahla khona siba semgoqweni kuyakwenzeke ke lokho kodwa ke umsebenzi wekuhlawula wenhlawulo njoba sazi ukuthi kuye kube inkomo noma imbuzi into nje ndingahamba khona lapho ngaphandle eceleni komgwaqo niyeke imoto idlule nihlabe lo nkomo noma lo mbuzi bese nithatha umswane nenyongo ngene ngaphakathi egcekeni nithathe lawo mabhodo ukupheka lo mbuzi nimancikise ngothango lolo lakhona elokushini nipheke inyama idliwe khona lapho kusho ukuthi ke ngoba ke selokushini kuzoba wonke nomuntu odlula ngendlela nje uyothi upsagaxa edla inyama edle akusho lutho konke lokho as long as umuzi ugeziwe makhambe kahle nje nokulungile babutembe sibonke sizohlabela phambili nje siqhubeke nohlelo sibheke lapha ku 0604807164 izilo mzansi sawubona sanibona wena bohle yebo sawubona bingelela babutembe yebo baba ngiyabonga kakhulu babutembe ngicela ungisiza lana kunesimo somntwana babutembe kusho ukuthi umntwana lo atholakala okay njoma wakhe so esimene esinjalo kwaba nenkinga yokuthi ugcina ngingabonakali kahle ngathi ngigcina ngingabi nako ukukholela ukuthi umntwana owami so ngase ngithatha le process le ukuthi ngenze lento ekuthiwa i-DNA okay ama results abuya ama results okay athi 99% umntwana owami okay kuleso simo esinjalo ke babutembe ngiyacabanga umntwana usuke efana njengomntwana osuke sephikiwe so ngifuna ungichazele babutembe ukuthi isimo esikanjalo edlozini sishwelezwa kanjani because ngoba ngiyacabanga ukuthi ukhona isimo sokushweleza kufanele kwenzeke ngizolalela emsakazweni. Ngiyabonga mlaleli umuzwa wakho ukuthi wena lonto wawuthi uma wayizwa kanjani futhi wathi uma ngabe uyiphendula wayiphendula kanjani ngoba nasenenza into yenu nobabili nalowo muntu uthiwa nithandana naye kanti ngokwesiko akwenzeki kanjalo ngokwesiko kuye kusuke omama kuye kusuka amantombazane ehambe yobika isisu lapho okusuke kona untombazane yoniwe khona bephelezelwa ke izalukazi noma omama kuthi uma ngabe izalukazi lapha ekhaya kuyobekwa khona umuzi tholakale ukuthi ke sithola lolo daba ziye kuyena umfana ziyobuza ukuthi nanku umonakalo ukuthiwa wenzekile uma ethi cha mina lokho bogogo noma bomama ngikwazi bese ekhuza ukuthi cha akakazi umntwana waphikwa kuphela wena ungasho ukuthi mhlambe awuqondi bese ubeka izathu sokuthi kungani ungaqondi bese ubeka izici entombazaneni ukuthi mhlambe ngoba ithembekile mayizibuya ke izalukazi ziye zithi kulabo abantu laba abazobika isisu bacela baye batholile udaba ziyacela ke ukuthi izalukazi umntwana esebelethwe bese yabuya bezothi kumphenya beyibuka ukuthi unazo yini impawu zalapha ekhaya ukuze uma bemphike ngoba beqinisekisele ngempela ukuthi akuyena walapha ekhaya ukuze kungenzeki umonakalo ukuthi ingane beyiphike kanti lapha ekhaya ngoba lokho ke sekuyinhlamba inhlamba ke igezwa kanje kudinga ukuthi wena uma ngabe sunizothatha nje sinyathelo sokuthi lo mntwana khona inkomo ozoyikhipha lapha ekhaya uhambe uyohlawula ngaphambi kokuba ukhulume ngale nkomo ethongweni ukuthi impahla yaliyapi kufanele kube nembuzo yokuhlawula ukuthi wenze ichilo lokuthi uphiki igazi lakho ilokho ke kuyemsamo kuyothi mhla sekwenziwa isiko lokungeniswa kwalomntwana lapha ekhaya uma esengeniswa njengoba siyazi phela umntwana phela uyiswe ekhaboni nabe semukelwa kubo esemukelwa kuyodinga ukuthi ngoba lokhu kokuthi ugeza bona ukuthi inhlamba yabo kuhlanganisa konke nembuzi noma nenkomo yokugeza umuzi lo wakwantombazana kugezwa yonke amahlaza ayenzekile lapho kodwa elakini ke ilokhu ngisho ngakho ke ngathi uthatha imbuzi kodwa mhla umntwana ezofakwa ngaphakathi ekhaya egcikeni kuye kwenziwe isiko lilesilibiza ukuthi ukugeza amagama kumntwana okusho ukuthi kuye kuthathwe umlotha namanyamanyazangoma athize lapha ekhaya ebese mabefika begoqa esangweni ngaphambi babengene ebese kuyashiwo ke ukuthi bageza ke amagama
umntwana uma kungenzeka ukuthi khona ingxabane zabakhona zaze zeqele ekuzalweni kakhe bazomgeza lawo magama lapha esangweni kamanyazangoma kube ngaba saba imbuzi noma isilwane noma igazi kuba manyazangoma lokuphela umntwana bese ngena ngaphakathi ke bese kwazi ukuthi emukele kapha ngaphakathi okokuqala lokho ngalolu suku kufanele esiselwe uye esiselwe mangabe kumntwana wentombazane usiselwa okuxolisa uma ngabe kumntwana uma kumntwana wentombazane usiselwa inkuku empangele uma kumntwana wesilisa usiselwa iqhude noma isikhukhukazi esiyimpangele ukuthi lapha ekhaya naye usakhile ngoba umuntu wakhiswa umuntu bayizalo akuze kulindeleke ukuthi uzokwakha noma eseyindoda noma uzogana noma uzokwenza amasobothi neseyibonakalayo noma ngoplastic esizofika nabo lapha ekhaya na kodwa ukuze nikwazi ukuthi nimthenge nendlela yesimo sokuthi ekwazi ukuba nokhakhayi lokwakha lapha ekhaya funeka nimnike izinto okuthiwa ukumsisela okuyindlela yokuthi useyaqala ukuzalwa kwakhe zokukodwa sekuqala ukuthi useyakhiswa lapha ekhaya. No kuyezwala babutembe sibonge nje kakhulu sihlabela phambili siqhubeke nalo hlelo soqhubeka sasincingo zakho ku 0604807164 kanti ngenza kusandulela umsakazo wakho you more than welcome sikuyona ke ngosi la sibheka khona ke indaba ezithinte zesintu sikunikeza ke ithuba ukuthi ubuze umbuzo wakho kuba butembe noma ngabe zephike indaba ofisa ukuyibuza eziphathelene nomsamo okanye ke nje izinto ke eziphathelene nomsamo 0604807164 okanye 0638208448 izilomzansi sawubona. Sanibona ngiyabingelela sizilomzansi. Yebo sawubona. Nawe buhle nabalaleli bengicela ukubuza kubathemba ukuthi uma uyindodakazi ezalwe indodakazi asiyashona ingashadanga kodwa mawuzwa wena kuthiwa ubaba wakho wakwenza konke okwakufanele abantu kamama bangamshadisanga manje nawe unamantombazane amadala ufuna ukwenzela umhlonyana manje ngicela ukubuza baphemba ukuthi ngingasina yini nabo noma ukuthi mhlawumbe ngisave imali umcimbi ngikwenze ngosuku olulodwa ngenzele lamantombazane amathathu bese nami ngiyazifaka lapho ngingakwenza yini lokho ngokuthi ngithathe yona imali ngiyinike umfowethu osaphila ukuthi ngicela asenzele ngicela ukubuza lokho baphembe angicacisele ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu ngeke ukwazi mama ukuyihlanganisa leyo mcimbi mayelana nokuthi umfowenu ungamnika yini imali iqiniso lithi yebo kodwa kufuna isebenzele noma singathi ngokwesintu kufuna eyithenge leyo mali noma leyo mpahla wena ozobe uthi ke aka kwenzele ngayo izinto okwakufanele zenziwe abazali bakho ngendlela yokuthi endole kwakwenzeka nje kwakuthiwa uma ngabe uma umuntu noma abantu bakini noma basekhaba onyoko kudinga kabe kwenzela izinto nyelenganisa ngabo kuyibona okufanele beyenze lonto ngamandla abo bese thola ukuthi abanawo amandla baye bebike lokho ukuthi amandla akanawo ashodakele futhi sebekwenza konke okusemandleni ukuthi bethola amandla kodwa akulwenzeki wena ube usukhipha umsebenzi kodwa hayi umsebenzi phela onzima umsebenzi onozwelo ngoba lowo msebenzi usukuzokwenziwa abantu ukuthi wena bayakuzala okungaba kubi uma kungase kube umsebenzi wangampela ozobajulukisa ukuye kubekwe itshe lapha nesangweni mhla kuzoxoxa lolu daba ngento abazoyithola busuku yaphuma ke usho ukuthi cha ke uma ngabe bakomalume nithi aninakho izinto lapha komalume nami ngeke ngithande komalume ukuthi life nanti ke lisunduzeni ukuze likwazi ithongo lalapha ekhaya ukuniholela ngoba wena uma usuke unezinto zakho zisuke izinto zethongo lapho la komalume futhi ingane ayikwazi ukuthi uma ngabe fanele yenzelwe into ebese kuthiwa futhi yona ayizenzele kusuke ke kwenzelwa lokho nokuyezwala babutembe kule mzuzu nje emine isithupha sele ngaphambi kokuthi ke siyindabeni ezigcwele zika 11 o'clock sobhekana lapha ku WhatsApp sizwe ke umbuzo wakho uthi ngiyabingelela umsakazi nobabutembe kwizilomzansi ngicela ukubuza ababutembe ukuthi ke mawusufuna ukulanda abantu abadala sibalande emanxebeni yini noma olwandle okanye empophomeni ngizolalela emsakazweni ngibonge babutembe usazongiphendula. Ngibonge mlaleli isimo sokulanda abantu emanxiweni
isimo leso khona kade ngikhuluma ngingena lapha ngenze sendulelo salomcimbi sinawo manje ukuthi kukhona into okuthiwa kufanele wazi imvelaphi yakho ukuze uzokwazi ke manje ukuthi ubheke phi mayelana nalokho okumhlahlandlela wezinto othi ufuna ukuyizuza empilweni. Manje ke isimo sokulanda abantu abadala lapha emanxiweni isimo sokuthi ila umlando ufika wazi uphele khona kokuthi ngabangcwabo baba ngabangcwabo umkhulu ngabangcwabo khokho okusho ukuthi uma ulanda abantu abadala usuke uthi ulande bona kodwa iqiniso elikhona ukuthi nabo kukhona ababazalayo noma ngathi nabo labo balandayo bazalwa abanye futhi bona kungazange bathinte ngesikhathi ulanda abantu abadala emanxiweni ngoba awuwazi umlando wabo ukuthi kwakume kanjani ngabo. Umlando wabo uba sekuthini ingabe bona ke onina noyise babegcacelwe zonke lezo zinto noma azikho yini ingxabane zabakhona kubona futhi ke inhlambuluko ngabe zayidingeka noma zayingadingeki futhi bafa kanjani bangcwatshwa kanjani noma bagcina lamasiko noma babuyiswa noma babuyiswanga. Ngifuna ukuhlukanisa lapho lokho ngeke ukwenzeke emanxiweni kufanele uye olwandle ke lapho ke uyokwenza lelo siko kodwa ngakusho ngolunye usuku ngathi have ukuthi uyoqeda zonke izinto kodwa usuku uyolanda izambulo sokuthi lelathongo lihlambuluke ebese uyahlala kulinde kuyothi lokho okuqhamukayo ngesimo semibono namaphupho ukuthi ubani uyakhala uthi akagezile kokuqala kungaqhamuki ngesibhobo okwesibili kuqhamuke amandla okwenza unawo okwesithathu ungageji ngokuthi wabhulelwa abantu ungasasitholanga nalesiqiniseko sokuthi lokho kuyikho yini kucacisa indlela yethongo leyokulanda abantu abadala ngoba kuyokuba geza nje ubayalele ukuthi abahlahle bona indlela yokuthi ufuna kwenzeka kodwa ngakubalula uma uzobageza abantu abadala kufanele kuqala kube wena ogezekile. Nokezwala babutembe sibonge nje kakhulu ukuthi sanibonani babutembe noma Gatsheni ngicela ukubuza mawushada lokhu kwesilungu wangacaca wayeseshona ke umyeni ungamenzela yini umsebenzi wokumbuyisa kodwa izingane zamakhela itshela mbulwa sekunesikhathi ke kodwa kwenzeka. Ngibonge babutembe usazophendula. Ngiyabonga kakhulu makoti ukuze mina ngikuhlambulule kahle ngane yakwethu umkhwenyana wakho sengasekho awukwazi wena ukuthi ungathi umenzela izinto kodwa into eyenzakalayo ukubize abafowabo bendoda ubachazele ukuthi sekunomuzwa labafowethu la ukuthi baba wengane zami wangishiya manje sengifisa ukuthi engabe sekukhona enzelwa khona ufise ngoba kumthwalo wabo ukuthi benzele umfowabo izinto zakhe bebambisene nalo obizwa kuthiwa undlalifa. Undlalifa akuyena undlafa kodwa umuntu owashiwa lapha ekhaya wabela odade wabo wabela abafowabo wase eshiya izinto zokugcina lokugcina imicimbi kayise esebezombuza kabafowabo bendoda ukuthi besecela inkosana yethu ukuthi ifike la isicacisele ukuthi izinto zikamfowethu zime kanjani ukuze uma ngabe kwenzeka ukuthi mhlawumbe umfowethu akukho lutho alishiyayo bese thina nathi silula isandla ngoba ingane yakwethu nathi sinali ilungelo lokhipha impahla noma inkomo simenzele inhlambuluko kinjalo ebese beyamenzela ke abafowabo bendoda okusho ukuthi bona bazomenzela okusho ukuthi noma ngabe kuthiwa wena uzange ucace noma ngabe kuthiwa wena ubuyingodusi nje vele awuthinteki ngaphandle kokuthi wena ufike nembono ekhombisa ukuthi nje ubumakoti ekhaya ukhulile uyazazi into esegceke ebese idluliswa kwabafanele abanikazi bomusi kuye kwenzeke ke ngalondlela. Nokezwala babutembe sokulomzuzu nje owodwa sele sizobheka nje umbuzo owodwa esizokwazi ukuthi ke siwuphendule kahle uma ke sesibuya eindabeni ezigcwele zika11 o'clock okanye ke siphuthume siyindabeni ebese ke siyabuya siyaqhubeka nalo ke uhlelo. Right umsakazo wakho izilomzansi 98.0 FM imzuzu yishumi nomuvo nje kuphela libumbene ke ihora leshumi nomuvo sikusana ke isigaba sesithathu salokuhlelo besithemesile ukuthi ke na kanjani uma ke sesibuya lapha eindabeni ezigcwele zika11 o'clock so
sobheka nje wakhumbuzo ku 063 820 8448 uthi ke babutembe ngifisa ukwazi ukuthi ke uma ufisa ukuyolanda abakini abangasekho ngicabanga ukuthi sike sawuthola umbuzo okanjalo. Right uthayibuhleno babutembe ngicela ukubuza ukuthi ke ngingenze njani uma ngashada esontweni but angilotsholwanga futhi sahlukana nobaba wengane and angikhishwanga ngalutho ekhaya inkinga bangithela ngenyongo yembuzi emanzini lokho ngeke yini kungibangela inkinga sesihlukene nobaba wengane. Noma ngingazi ke futhi ngakaze ngikuzwe impela nalabo abangizalayo bathi abakaze bekuzwe laba babazala nabazala labo ukuthi kukhona indaba yokuthelwa kwenyongo komuntu wesifazane emanzini ngendlela yokuthi uyaganiswa angaze kusho kodwa ke inyongo iwuphawu lesivumelwano osuke lenzeka phakathi kwabantu abaphilayo nethongo lelo ingabe yithongo lalapho kwamakoti noma yithongo lala eyogana khona ukuthi angiyazi imininingwane yalomkhuba ukuthi wawume kanjani kodwa uma ngabe kwenzeka into efana nalonto leyo kukhona inyanga izinto ezizenzayo lezi zokuyolahla ngoba leyo nto ifana nabantu abakufaka idlozi lezizwe ilahlwa ngokohlelo lwedlozi lezizwe abantu abangogobela abazinyanga bayazi kahle abangogobela abaphethe ubulapha ngokobungoma bayazi kahle into engikhuluma ngayo indaba yokulahla amadlozi ezizwe nedlozi la kungena nendlela zohamba esona ngongekho emthethweni ikhona lokho ke okufanele ukuthi ekhona iyocela usizo lokuthi ke bemlahle lezo zinto lezo ngoba lokhu okusuke kwenziwe mhlambe igazi lakho mhlawumbe uyihlo kusuke engakuzala wakuzala kodwa wangakuhlawula wangakhipha futhi esibongweni sakini wazokufaka esibongweni sakhe uma kwenzekile kwenzela ngalolu hlelo engalusho engade uhlelo lokugeza ukugezwa kwempepho lokho kwenziwa yesinye isibongo sokumbathisa into esingathi igcine ivela njengendlozi lezizwe kwenziwa wogobela bekulahle lezo zinto ebese ke bebhekisisa nanokuthi igobongo ekuzalweni kwakho wawulenzelwe yini njoba ngangachaza eqale ngathi umntwana nomntwana uyenzela lento ekuthiwa yigobongo lomntwana la kwenziwa khona isibethelo sasemsamo ekunesiqinisekiso ukuthi kube leyo gobongo lomntwana wayelenza namhla izalwa ngaba kahambanga engene ezintweni ehamba indlundlutheka engazi ukuthi wenzani edonswa yimimoya ngoba ngabe kwavuka idlozi la kubo lesibethelo sasemsamo senkaba lama lade ngeke kwenzeke lokho kumntanethu uma ngenzakalanga ke kuyosifana kufanele sale siyenziwa lonto ukuze ungalokhu habulwa izimo zemimoya yeminye imizi nama imoya engelali ilungelo lokuthi ifuna ukuthi wena uyisebenzise noma isebenze ngawo. Nokuyezwakala babutembe sokulemzuzu nje soqhubeka sibheke abathe babhala khona lapha ku WhatsApp uthi ke ngicela ukubingelela babutembe kanye nomsakazi ngibingelele nabalaleli bonke nje bezwe lomzansi ngisacela ungisize babutembe angazi ngingaxolisa kanjani mangabe ngenzi iphutha lokwenza inkonzo yasekamelweni ngomlindelo kaBaba kuyasontwa ngapha ngijabulisa uma wengane manje ngidliwe unembeza iyangihlupha lento futhi umama nanga lapha ekhaya walotsholwa nje kwangaqedwa kodwa sikhulele lapha ekhaya koBaba kuthiwa ke sibelonga ekhaya komama kodwa ke ngiyacela ukwazi babutembe kulesi simo sami ukuthi ngingaxolisa kanjani ngicela ukuba anonymous ngibonge. Sibonge anonymous lapho uyolekelela inamba yami engizoyikhipha lapha emsakazweni ngoba imibuzo efana nale angiyiphendule ngoba uma ngabe kusukulale nomuntu wenze into ongafanele kuyenze kunethunzi ngesizulu kuye kuthi uyadlula asifisike ukuthi sisebenze lo msakazi ekuthenini sithi sinezixazululo zabantu abazoqhubekela phambili nokona ngoba bethi banezixazululo kunezinto njengoba sisebenza ngokwesimo semimoya siyalawulwa kunezinto okuthiwa lezi niyozikhuluma lesi ngeke nikwazi ukuyikhuluma
Nokuyezwala babutembe uthi sanibonana emsakazweni ngicela ke ukubuza kuba butembe uma udlule lo mzali okuzalayo emhlabeni ekubeni engenaye umfazi okanye ke unentombi kumele kuthathe isikhathi esingakanani ukuthi nihlangane okay alright udlulele umzali ngithanda ukulahleka kancane babutembe ngidlulele umzali emhlabeni ngicela ke ukubuza babutembe after esefihliwe umzali wami anginayo umfazi nginentombi kumele sithathe isikhathi esingakanani ukuthi ngihlangane nentombi yami ngokucansi ngabe kulinda 3 months ngikhumule inzilo futhi ke ngigeze na okanye ngingangalinda mase ngipholile nje ngaphakathi ngingakwazi ukwenza lokho ngibonge babutembe lokho isinqumo leso esiye sithathwe umndeni ukuthi abatwana kubonakala engathi sebepholile manje ebesekhishwa umbuzi begezwa uma ke sebegezwe abatwana sebengakwazi ukuvakashela emakhweni abo isike sengasekho inkinga khathalekile isikhathi singakanani ukuthi ke uma kunkankanywa kunkankanywa ukuthi kufanele ukuthi manje abantwana sebepholile ngoba sekuzokaphila inyanga entathu kukankanya lokho uqinisele umlaleli uma ethi ngoba yena usepholile usengageza yini impendulo yami ibizothi yebo ukubuyena ufanele ethathe isinqumo sokugeza kodwa isinqumo kufanele sithathwe ilabo abamzalayo selileko sami nje sihle nesiqondile futhi nesakhayo sithi kufanele yena bekezele kuze kugezwe Right singilele babutembe ngicela ukubuza umntwana kabhuti wami wathola isikole ePortshepstone konke wakwenza ke ngosuku lokuthi imela yoqala esikoleni umefika umntwana akabonakala ku register uma wakhe wahamba waya kumuntu obonayo wathi kumele aye kubo kababa wakhe ngabe yenzeka into enjalo babutembe ingane uma ingahlawuliwe kube khona izinto ekumele uyicela kubo kababa wakhe noma ke lempendulo engizoyisho umlaleli engayiqondisile kuwena ngoba angifuni ukukhuluma ngento okuthiwa yabhulwa ngingazi noma laba bebebhola babeqinisile yini ukuthi inkinga idalwa yilokho ebese sithatha ngobuso wena uthatha ngokuthi uzuyitholile impendulo bese wenza lento uthi uma ngabe singalungi bese uthi ngalalela ubaba uTembe emsakazweni kwathiwa ngenze lento kodwa ayilungi ngifuna ukucacisa ukuthi ayiqondene nawe kulomsakazo ngisho angisuye kungasho ngaba mhlambe nginesikhwele sokuthi abantu bayeleni kuyobhula basukuyima beza kumina sheka ngakwenzeli lokho yilokho engikuthandayo mina ukuthi abantu bahamba bobhula inkinga zabo beyisukumele kodwa bengithi mina ngiluleka ngokuthi uma ngabe uhambe wathola inkinga kumuntu okubhulele ebese futhi uyamcela ukuthi ucelise iluleko kuyena ukuthi lonto ungayilungisa kanjani kuyena kuyenzeka ke ukuthi ke umuntu obhulayo engazi lutho ngamasiko nhlobo kodwa bese ecabanga ukuthi engakwazi ukuthi eluleke umuntu ngesimo samasiko noma azi futhi ebeugalagala kwezamasiko engakwazi ukulekelela kweluleka ngeindaba zamasiko ukuthi kufanele ukuthi ke kwenzeke kanjani ma engalona ugalagala akushiwo ukuthi umuntu yoze ebe ugalagala kwezamasiko kuyimayethwasa ngoba ithongo thatha ngisho ingane encane loyithwasisa uyabuza ufembwe abafemba bebuze kulona ithongo ukuthi umntwana ngesicela nisicacizele ukuthi uzozala kanjani bese liyiveza ithongo impendulo ukuthi uzozala kanje ifuna ukufana nalento ekuthiwa yisiko logeza inkambe ukuthi ubuza khona emsamo ngempendulo uma sesingena ke thina ke emasikweni sengena esikweni ngendlela yokuchaza kwesiko ke manje hayi ngendlela leyo esithi ukucebisa kodwa ngokwesithi isiko ke lithini kuyenzeka umntwana eguliswe izinto zakubo yize eumlanjwana buyahambe yokwenza lento zakubo kubonakala ukuthi ziyalunga uma kubonakala ukuthi ngempela lento zakubo ziyalunga sekufanele bazi abantu bakubo abamzalayo ukuthi lo mntwana uzohlupheka impilo yakhe nje izoba impilo yokuhlupheka yokuba ngazidalwa elinye ithongo limbiza ngala elinye limbiza ngala kufanele ukuthi ke maba abantu abacabangayo bebone ukuthi fanele kuphuthunyiswe ukuthi lo mntwana kahanje yolotshole ekhabonina kuthathwa imbuzi ekhishwe ekhabonina ezofakwa kubo la azalwa khona ngoba lo mntwana kusho ukuthi umbethwe kakhulu imimoya yakubo la azalwa khona ngangayichaza ke ukuthi kungani umlanjwana uzombathwa imimoya yakubo la izalwa khona
wachaza futhi ukuthi ingani umshana ezombathwa yimimoya yakubo yize uyise nonina bacaca. Nokuyezwala babuTembe sibonke ukuthi buhle nobabuTembe ngibingelele studio. Ngicela ukubuza ukuthi kwenziwa njani uma intombazane kuhambiwe kwawobikwa isisu kumuntu ahlawule bese kuqhamuka okunguyena ubaba womntwana wangampela naye efisa ukuhlawula. Kwenziwa njani? Fanele lenhlawulo leyokuqala yenziwe njani iyiswe kalo wesibili okanye naye ngahlawula nje futhi okwesibili? Ngiyabonga. Yilowo oqala kwakungafanele yisi inhlawulo lapha yiloku yena ufanele kuyisa inhlawulo. Imibuzo ke uthi uma ke lowo wahlawula ke ngazike kusho ukuthi intombazana noma ingane le yentombazane ehluphekiswa uyise ngokuthi yona iphile impilo yokuba unondindwa. Ngoba izinto ezizinkinga edala lezi dala yibo unondindwa. Futhi onondindwa ibona abafaka imizi yakubo echilweni. Ngiyakwemukela mina ukuthi umuntu engene isiseleni wesifazane mhlambe eqome ekhulelwe ngephutha ngoba sithi iphutha kodwa okungamukelekile ukuthi ehambe eqoma bonke abafana emhlabeni lowo muntu wesifazane. Uma ke kwenzekile kusho ukuthi lo wesifazane uhlaza uyise ngoba le inkomo yaphuma lapha emzini kwakuyinkomo yethongo eselizolwa lilwe nethongo lakini nini nantombazana ebese kubonakala izinto zomsamo ukuthiwa ziyabheda bese kuthiwa ke kuningi okwenziwa kuthiwa hayi kukhona wafa waye nje kukhona okwenze kanjani lapha emndenini bekhombe emndenini bengazi ukuthi bona lapha ekhaya babe namaphutha ofanele bewalungisa uma bewabantu abacabangayo kufanele behambe beyixoxa le yanto nalo wamndeni bexolise ebese kuthiwa abakhiphe phela inkomo yokuthi bewugeze futhi bona lo wamunza bawuthele ngehlazo kwaze kwaba kwakhulunywa amaphutha ethongweni ukuthi inkomo yeni iyogeza ichile lenziwe ingane yenu kanti ithongo lona lisakelone lutho lapha ekhaya. Nokuyezwala babuTembe kule mzuzu nje isikhombisa isele ngaphambi kokuthi likamanxe ihora leshumi nomuvo sobheke incingweni ku-060 izilo Mzansi sawubona. Siyaphila Magande. Yebo siyaphila. Siyaphila uRalph lapha. Ngithi ngisacela ukubuza kubabuTembe ukuthi uma kwenzeka kuthiwa unesithunywa isithunywa bese siyaduka noma bese siyalahleka uthi uyalungisa into zakho zivele zibe mnyama kungalungile ukuthi usi-activate kanjani ukuthi sisebenze. Yabo. Ngiyabonga baborox le ndaba yesithunywa futhi belisabuya. Noma ngiyiqonda ukuthi kungani izinto zeinkolo zokufika abantu beyiglorifya bese kulokho kuzokwenza umqondo ukuthi ezithi izinto noma abantu abadala thina mabesivakashela basuke bengazona izithunywa. Kodwa nje idlozi lisithunywa ngoba nalo suke thunyiwe ukuthi aliyisi imiyalezo ethize. Mayelana ke nalokho ke ukuthi ke sekuthiwa isithunywa kuye kuvele kanjani lokho? Kuvela ngalenkolo ebizwa kuthiwa i-Marine Dimension. Kusho ukuthi i-Marine Dimension izinto osuke wena uyizica uthema uchazelwa zona wazizwa weneliseka wasuzimukela njengenkolo. Kanti lenkolo ebizwa kuthiwa yipolytheism inkolo efika ingene kuwena ngokohlelo lwespirit uzifundisele wena umoya ukuthi uzokwenzani wenzeni uholwa ispirit lo nkolo yethuke yaseAfrika. Kodwa lenkolo yokushunya yezwa ibizwa kuthiwa i-Marine Dimension ngoba kusuke ngasona ispirit suke into etshele umuntu noma wayifunda yaseke iyemukelwa ke. Baye bethi ke leyo nkolo leyo isebenza kakhulu ngama emotions kokuthi lezi zinto lezo suyizwile bese zingena ngaphakathi bese zakha into ezithize ngaphakathi ezokwenza ukuthi ubambe utho oluthize ngolusuku kungeyichaze kahle lonto ebese lonto isebenza kuwena ngama emotions athize ebese ispirit sibuya sizola mathela kuma spirit kuma emotions ebese ushintsha istyle
kungabe kusenzeka ngendlela le yesintu bese kwenzeka ngendlela yama emotions akho njoba ukubona abantu ke manje esikhundleni sibebhule utholakala ukuthi sebekhuluma izilimi yenziwa yilokho kusho ukuthi ngamanye amazwi wena nge-immanent dimension odonse lemimoya wayidonsa yasizosebenza ngendlela yokuthi makungena eminye imoya bese kuchuma yona ngethapthopho ke eziye zichaze kanjani. Okay, manje ke uma-ke umuntu efa ekuleso simo ebese yabuya yidlozi lelo kodwa libuya ngesimo ngendlela elaliphila ngaso uma kwakuyisayoni kuyobuya kuyisayoni. Uyabona engene lo muntu wena ngedlozi bese ufuna ukwenza lemkhoba yobuyoni njengoba ngachaza ukuthi kunemoya elahlwayo naleke ngikhuluma kahle ngoba ngiyisayoni nami naleke futhi angiyichaze ngathi yobungoma umuntu engena nezenzo zakhe bese engena nasefuna ukusebenza nakuwena kufuna kuyolahlwa entabeni ukuthi umuntu maye ayibhema isinefu naye ufuna ukubhema isinefu kuyalahla lokho ngokwesintu kodwa lokho kokwesikholo ngoba kubuka ngathi into emukele umuntu uphila nawo phakathi bese beyivela ke bese bethi ke abantu ke manje ke labo ke abasuke sebebholofita noma benziwe ngalowo ndlela kuthiwa abantu nana kuthiwa izithunywa kungasho kuthiwa yidlozi. Kodwa mina ngithi imimoya efanayo ukuthi le eminye imoya iye ithine esayemukela ngendlela yokuyihabula nje lathize asekusebenza ngohlo lebizwa kuthiwa i-immanent dimension lokushunya yeso. Okay, ihlukaniswa kanjani ke le mimoya? Ihlukaniswa ngokuthi idlozi nje mawufuna ukuhlukanisa noma ngabe kuthiwa iliphi. Ufuna ukuhlukanise ngokuthi wazi ukuthi okokuqala imuphi lo moya wena okhuluma ngawo. Ebese kuchaza ukuthi umoya wakungena wena umoya osalukazi sasiphila kanje ebese kwenzeka ngendlela leyo leso salukazi oyothi bawenzelwa ngayo izinto zakho zokuxhunyiswa ngayo sijabule baningi nje abantu abangenwe yidlozi othi mangabe bengenwe yidlozi bese beza eyiyoni bethi kodwa manje bathi angize lapha eyiyoni bese ke ifika ke iyoni ke zithi ena sokunika amandla ngokuthandazela sikufake emanzini ngoba yilo ndlela ebese uthi mawuzenza izinto zakho ke manje usuzenza lapha emsamo endumbeni ngoba ngeke kushintshe ukuthi lo muntu uyidlozi ebese ke uzenza ke ngendlela yokuthi ufuneke wazi ukuthi ngoba ngikhulume ngemoya ukuthi laba basigcekeli abasolwandle kufanele abelande benomlando omude yilabo asizalawo senza ngendlela zabo ebese kuyahlanganiswa lezi zinto zombili hlenziwa njalo ke indaba yokuhlasa umoya ukwazi ukuqala nje ukuthi umuphi lo moya njengoba nasempilweni mangabe uphila kuye kukhathaze ukuthi iliphi leli idlozi okuthiwa noma lesithu lo muntu okuthiwa uyena ongiphethe ngokwesimo sami nje sezinto make wathola yena ngeke uphinde ukuthola ukuhlupheka emhlabeni ukuthi ke kuye ngabi lula kwesinye isikhathi ngendlela eyithize. Nokuyezakala babutembe sibonge nje kakhulu ngiyabona umzuzu munye sele ngaphambi kokuthi siye lapha ya kuma news headlines mhlawumbe nje kafishane babutembe sesifike emaphezelweni nayo ke lengosi 18 ke indaba zesintu socela nje usiphi inombolo ubabutembe atholala kuzona for umlaleli esingakwazanga ukufinyelela kuyena ngenxa yama message amaningi. Ngiyabonga kakhulu mlaleli inombolo yami ithi 082 597 6669 bese kuyiphinda futhi 082 597 6669. Kulungile babutembe sibonge kakhulu.